nginibingelele basalwane ngegama lika Jesu Kristu wase Nazareth inkosisi yethu eh namhlanje ngithanda nje ukuthi sike sibheke nanti izwi elitholakala ku Timothy wesibili chapter number 3 verse number 16 cyakusenhlanu eh efundeja kanje yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni okuze umuntu kaNkuluNkulu aphelele apheliliselwe yonke imisebenzi emihle eh lana ke ihamasi kaPaul eyaluthi Timothy Timothy yena wesezothatha over aqale asebenzele unkulunkulu aqale anakele ibandla likankulunkulu ngenxa nge nge ukuthi upawulu yena wayesenikelwa wayesefa noma wayesezodlula emhlabeni esezobulawa ejele eboshwe kulona lana-ke uPaul ke uyalo uthimothewu uthi-ke thimothewu yonke-ke imibhalo iphefumulele ngunkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni shouthi ngamanye amagama eh, uyam guguzela uTimothe ukuthi ethi uTimotheu lembhalo le ungayithathi njengamazwi nje avela kumina kuphela kodwa ithathe njengamazwi avela kuNkulunkulu ngoba iphefumulelwe wuye uNkulunkulu futhi njengoba iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukuyala ukusola ukuqondisa nokufundisa ukuze umuntu kaKristu aphelele okusho ukuthi inhloso yalelisi ukuthi umuntu kaKristu aphelele kuyo yonke imisebenzi emihle ulungilungela ukufundisa ukuyala ukusola ukuqondisa nokuyala eh futhi ningoba singabazalwa lebaka Kristu kumele sihambe ngalo izwi likaNkuluNkulu ngoba yilona eliphefumulelwe uNkuluNkulu elilungele ukuyala ukusola ukuqondisa and okwesibili ke kukhona indaba ezibhlungu ukuthi abantu abaningi bathi ngoba nanti izwi liphelele okushukuthi inepiwozi kamoya azi sekho ngoba izwi likaNkuluNkulu liphelele kodwa ke nantsoke into okumele uyikhumbule ukuthi uThe Apostle yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu okusha ukuthi into ebalekile kakhulu ukuthi ke sibheke imibhalo ukuthi yona ithini mayela nepiyosi kamoya ngabe ithi uma sekukhona iBhayibheli ipiyosi kamoya zizodlula noma ngabe ithi ipiyosi kamoya zikhona kuyeze kubuye uJesu na kodwa ke zikhona ke impendulo oketholakala ezweni likaNkuluNkulu ukuthi izwi lona lithini ngeziphiwo zikamoya yonake imbali leiphefumulelo uNkuluNkulu lefoundation esakhiwe phezukwayo yonake ithini manje ziphiwo zikamoya ngabe ithi iziphiwo zikamoya sezadlula noma ngabe ithi iziphiwo zikamoya zizodlula uma sekuye uJesu noma ngabe ithini manje iziphiwo zikamoya ngabe sezidlulile noma ngabazakadluli na abantu abaningi bathi sezidlulile abanye bathi azakadluli kodwa ke into ekhulumayo esikholwa kuyona ukuthi iphefumulelo uNkulunkulu ilungele ukuyala ukusola uqondisa ukufundisa yizwi likaNkulunkulu asike sizwe ukuthi imibhalo yona ithini mayela nepiwo sikaMoya incwadi yokugala esizoyibheka ekhuluma straight ngepiwo sikaMoya ukuthi zizodlula nini incwadi ethulakala kwabase Corinth bokuqala uchapter 1 uverse number 7 wona kuyasicacisele ukuthi no iPioz gamoya zikhona ukuze kubuye uJesu. Okay, asike sizwe ukuthi ithini? Ifunde kanje uverse number 7. Ukuze ningaselalelwa nasinye iPiozo somusa, nisahlalele ukwambulwa kwenkosi yethu uJesu Kristu. Yebo, shuthi ke iPioz gamoya zikhona kuyeze kube khona uJesu. Uma uJesu engakabuye ne iPioz gamoya azakadluli. le yonto asitholi emakhanda ethu kodwa ishiwo yizwi le lizwi leka The Apostle Paul iphefumulelo uNkulunkulu lilungele ukyala ukusola uqukondisi izwi ke lisitshela ukuthi ke iphiwozi kamoya zizodlula uma sekubuye uJesu okusha ukuthi uma uJesu engakabuyi iphiwozi kamoya sisakha khona zikhona ukwakha ibandla omunye uzothi no izwi likhona nje liphelele lilungele ukwakha ibandla izwi likankulunkulu li yebo liphelele ngiyavuma futhi angikuphikisi lokho izwi likaNkulu uNkulunkulu liphelele liphelele linakho linazo iziphiwozi kamoya because ilona elivumile iziphiwozi kamoya ilona elivulele lithe iziphiwozi kamoya zikhona kuyeze kubuye uJesu ngamanyamagama ngiqonda ukuthi uma uthi ukholwa izwi likaNkulu kodwa usungakholwa iziphiwozi kamoya okusha ukuthi awusakholwa izwi likaNkulu lonke liphelele ngoba sekukhona ingcenye esezwini likaNkulu osungasakholwa yiyo ithini izwi likaNkuluNkulunkulu esikholwa yilo thina sokuthi lilungele ukuwakha ibandla. Lithi iziphiwo zikamoya zikhona, kuyezekubuye uJesu alizange lisho ukuthi iziphiwo zikamoya sezidlulile noma zizodlula uma sekukhona iBhayibheli. Kodwa lithe iziphiwo zikamoya zikhona ukuze kumbulwe uJesu Kristu. Uma uJesu engakambulwa izipiwo zikhona. Uma ke uJesu sembuliwe izipiwo ziya kukhawuka. Okushukuthi umuntu uma ethi ngiyakholwa izwi likaNkosi ukuthi liphelele kodwa ebengakholwa iziphiwo sikaMoya okushukuthi akasakholwa izwi lonke sekukhona ingcenya sengakholwa ezweni ngoba phela hayo ukuthi njengoba sahamba ngeziphiwo sikaMoya siyazenzele asizenzel yiizwi elithe zi khona kuyize kube kuyeze kubuye uJesu uma uJesu engakabuyi okushukuthi iziphiwo azidlulile zisakhona namantsh okusho ukuthi umzalwane nomzalwane akasikhulekele isiphiwo sakhe athole ukuthi ubizelwephi yini abizelwe yona isiphi isiphiwo aphiwe sona yingakho phela upawuluethi izondelela nokuprofetha nikakuvimbele ukukhuluma ngezilimo iyona-ke into ebalulekile edekelake kubazalwane bonke ukuthi no abazalwane abasebenzise iy'phiwo ngangesilinganiso sokukholwa kwabo Asike sizwe ukuthi iziphiwo zikamoya sithi izwi lithini ngeziphiwo zikamoya asike sizwe kwaba seRoma 12 uverse number 6 ufunde kanje sineziphiwo zomusa ezahlukileyo ngokomusa esi uphiweyo uma singese kuprofetha asi profetha ngesilinganiso sokukholo uma singese ukukhonza kube senkonzweni ofundisayo kube sekufundise oyalayo ekuyaleni owabayo enze ngobuqotho oholayo ngenkuthalo owhawukela ngentokozo izwi likaNkuluNkulu liyaphinda futhi likhuluma ngazo futhi iziphiwo zikamoya lithi wonke umuntu onesiphiwo sakhe akasebenzise ngange silinganiso sokukholwa kwakhe okusha ukuthi iziphiwo zikamoya zikhona njengoba zikhona futhi azisho ukuthi izwi aliphelele bazalwane izwi liphelele ngazi iy'phiwo zikamoya uma sikhiphe iy'phiwo zikamoya okusho ukuthi asisakholwa yilo lonke izwi ngoba phela izwi lisoba liphelele izwi likakhuliphefumele nkulunkulu lithe izwi likankulunkulu iy'phiwo zikamoya zizodlula uma sekufike okupheleleyo lokho okupheleleyo ujesu kristu hlampe-ke uma siye ncwadini yabasekorinti bokuqala eh isahluko 13 noma uchapter 13 uverse number 12 uzosivezela ngokusobala ukuthi iziphiwo zika moya zizodlula nini ngokuba manje sibona esibukweni ka-50 kepha lapho sobukana ubuso nobuso manje ngazi ingcenye kepha lapho ngiyakwazi ngokupheleleyo njengokuba kade ngaziwa ngokupheleleyo manje sazingcenye si-propheta ingcenye lisho njalo izwi lathi si-propheta ingcenye sazi ingcenye

kodwa uma sekufike ophopheleleyo ikupho okupheleleyo akhuluma ngakho upaulo ukhuluma ngokufika kwendoda noma yomuntu noma ngokufika kuka Jesu noma ngokubuya kuka Jesu uma uJesu engakabuyi nepiwo zikhona kodwa uma sekufika isikhathi la khona sewobonana ubuso nobuso noJesu yikhona ke iziphiwo zikamoya sizodlula okwamanje iziphiwo kamoya azakadluli indaba ngithi azakadluli yingoba asakabonani noJesu uma sesibonana noJesu yikhona ke iziphiwo kamoya zizodlula and number two iy'phiwo zikamoya azimelene nhlobo nezwi likankulunkulu noma engaqhama uka umuntu athi no sinefoundation thina sayidingi iy'phiwo zikamoya mina-ke into engizomphendula ngayo noma into ongamphendula ngayo wenamzalwane ukuthi-ke uma ethi unezwi likankulunkulu ifoundation sethina sayidingi iyphiwo zikamoya mubuze ukuthi ifaundation yona leyo othiunayo ithini ngeephiwo zikamoya ngabe ithi iphiwo sakama sezidlulile noma zizodlula uma sekubuye uJesu ifoundationike lesakhe wephezukwayo lithi iBhayibheli sakhe wephezukwayo sabelo sabaphostho naba prophets lesisekele lesakhe wephezukwaso yisona ke siyivumile iphiwo zikamoya saphinde sasitshela kahle ukuthi zizodlula uma sekubuye uJesu ukube iphiwo hlambda ezazikhona iBhayibheli ingakabikhona kwakho so mbhalo ezwini ukuthi uma sekufika incwadi ethile iphios kamoya ziyokhawuka kodwa upauli ongnaloko usebenzisa ukuthi uma sesibonana ubuso nobuso nojesu ikhoniphios kamoya zizodlula yonke imibhalo iphefumulelo uNkulunkulu ilungele ukuyala ukusola uqondise ukufundise iyasifundisa manje incwadi ephefumulelo uNkulunkulu ukuthi no iphios sakhona kuyeze kube khona ujesu imibhalo le ephefumele unkulunkulu iyona esigqugquzela ukuthi asenze iwo asihambe ngey'phiwo zikamoya ngakho-ke ungadukiswa muntu ofuna ke ukuthumba ingqondo ethi iy'phiwo zikamoya yisekho iy'phiwo zikamoya zikhona kuyeze kubuye ujesu uma nje ujesu engakabuyi iy'phiwo zikamoya zikhona njengalokhu incwadi isho ithi-ke silindile ngalezi y'phiwo zikamoya kuze kumbulwe ujesu kristu iy'phiwo zikamoya zikhona ukwakhiwa ukuze kwakhiwe iy'badla athi omunye izwiizwi elakho ibandla yebo yizwi izwi elithini-geey'phiwo zikamoya zikhona kuyeze kubuya ujesu okusho ukuthi izwi alimelene ney'phiwo zikamoya ngamanye amagama izwi singasho ukuthi uyena unina wey'phiwo zikamoya because ilona elithe asizenze noma asiambe ngazo umsusa wey'phiwo zikamoya uvela ezweni asenzi into engekho ezwini uma sihamba ngey'phiwo zikamoya sisuke se senza lokhu esitshelwe yizwi ukuthi asikwenze okushiwe ukuthi uma kufika umuntu eprofetha usuke enza lokhu e okushiwo yizwi ukuthi asikwenze sisuke singaqhamuki nento entsha nento ephambenezwi ngoba siyakholwa yizwi singabazalwana singamakristu akholwa yizwi afuna ukuthi konke okusezwini kwenzeke uma lithi izwi uma lithi izwi iy'phiwo zikamoya zikhona kweze kubuya ujesu kumele sikholwe yilo izwi lelo ukuthi yebo ipiyorsi kamoya zikhona kuze kubuye uJesu uma uJesu engakabuyi ipiyorsi kamoya azizophela zizophela uma sekufika okuphelele isho njalo inqondo base Corinthians chapter number 13 verse number 10 ithi ipiyorsi kamoya zizophela uma sekufika okuphelele kupho okuphelele ukubuya kuka Jesu okwamanje ke saziningcenye asakabonani ubuso nobuso noJesu kodwa uma sesibona nobuso nobuso noJesu yikhona ke ipiyorsi kamoya zizodlula Haleluya ikhoniphiwo zikamoya zizodlula okwamanje iphiwozi sakhona and izwi likaNkulu okuyisekelo sethu sina sonke makholwa isi foundation yethu sasakwazi kwakhi foundation entsha i foundation yethu yiswi likaNkulu izwi likaNkulu livume zonke iphiwozi kamoya ngamanyamagama ngithina mathuna siphi isipho sika moya uma ungakabi naso zondelela iphiwo einkulu kunalesi eshiyo yizo njengoba kule zondelela iphiwo einkulu njengoba izwi lisho Uma ungana sepoythandazela izipiwo khulekela iziphiwo zakho yazi indawo yakho uNkulunkulu akubizi iphi sondela kuNkulunkulu ngoba kumele isiphiwo sakho sisebenzise ngoba azakadlulizisa khona izipiwo kuyeze kubuye uJesu uma uJesu engakabuye neziphiwo zisakhona uma uJesu ebuya izipiwo zidlula ukukholwa kuzodlula ithemba lezodlula kodwa uma uJesu engakabuyi ongeke kubusa khona kusami njengoba kunjalo ngamanye amagama ungadukiswa umuntu ithi incwadi abasekolose bo abasekolose boqala verse number 8 ithi ningadukiswa umuntu ningadukiswa umuntu qayani ufuna kube khona inthumbi ingqondo okusho ukuthi bakhona abantu abazozama ukusithumba ingqondo kodwa kumele etina sicwaye njengamakholo izizuke likaNkulu icacisile ngephiso kamoya alizange lifihle luthi uma uh, ethi umuntu iyphiwo zikamoya sey'dlulile akaveze ivesi e elithi iiphiwo zikamoya sey'dlulile elicacile angathathi ivesi ngengqikithi e, eronge mhlampe abanye bazolinganisa bethihhayi njengoba unkulunkulu esekhulumile ngendodana yakhe okusho ukuthi unkulunkulu akasakhulumi ngey'phiwo zikamoya nona nona no, no, lelo lizwi lalingancikile lalinga, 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 kulokho ukuthi akasakhulumi ngeyphiwo zikamoya ngoba upawulu ukhuluma ngokuprofetha afta unkulunkulu esekhulumile ngendodana yakhe ujesu kristu lalingamelene nepiyos ka moya amen basalwane ningadukisa umuntu ngiyanithanda ngegama lika Jesu ngicela uhleleke enkosini nibambe isihluka kankulunkulu amen amen ingakho incwadi yabasekolose chapter number 2 verse number 8 uthi qayani ufuna kube khona onithumba onithumbayo ngokuhlanganipha nangenkohliso eyize ngokwemvelo yabantu njengezifundiso zokucaca kutsula wezwe kungenje ngokukaKristu izwi le yasixoxa sithixwayani funa kuba khona onithumbayo ngokuhla kanipa nange inkohliso eyiyize njengowemvelo yeyabantu njengezifundiso zokucathula kwezwe kungenje ngokukaKristu ngoba ke isikhathi nesipila akusona siphela ikhasenzo yocela la khona abantu abaningi engibabonile ukuthi abantu abaningi abasakholelwa eentweni zakamoya yingakho ke thi mina xwayani nifunde izwi likaNkulu niqiine kulona nithembele nalodwa izwi likankulunkulu ngoba isikhathi esiphila kusona simbi abantu abaningi basukile ey'ntweni e, e, zikamoya sebehamba ngenyama gethwayo be-chalenje izinto zikamoya ingakhathi upawulu oabemvelo abanakuqonda okukamoya ngoba bona bangabemvelo kodwa bakamoya ibona abakuqonda kangcono athi siyichaza okukamoya ngomoya yingakho-ke-ke abantu bengayiqondi izinto zikamoya futhi ngeke beze bekuqonde be until baze bevuma ukuguqulo nkulunkulu bebekumoya uma bengakafuna ukuhamba ngomoya ngeke beze bekuqonde nhlobo okukamoya dethwaybelisa iyiphiwo zikamoya yingoba bahamba ngenyama ukube bebehamba ngomoya bebezoqonda okukamoya uma uhamba ngomoya uzokuqonda okukamoya uma uhamba ngenyama ngeke uzokuqonda okukamoya uzolwa nabantu abahamba ngey'phiwo zikamoya iy'phiwo zikamoya zikhona kuyeze kubuye uJesu Kristu namandla zonke nezimanga zonke zisakhona kuyenze kubuye uJesu uthi uPaulifangeli ali umbuso kaNkuluNkulunkulu awufika ngezwi kuphela kodwa ufika nangamandla kwabase Corinth bokuqala chapter number 4 verse number 20 ngokuba umbuso kaNkuluNkulunkulu awuyi ngezwi kepha ngamandla izwi kelisho selikhulumile umbuso kaNkuluNkulunkulu uya ngamandla iphiwozi kamoya zikhona lamandla kamoya akhona ngakho wafune uzowathola uma ukholwa ungangabazi uthi ujesu konke nikucelayo uma nikholwa ukuthi ukuthi niseninakho uthi nizakuba nakho uthi konke nikucelayo nikholwa ningangabazi niyokwamukela athi uma nikholwa ningangabazi ningathi kule ntaba ngigqukuleka uphonse kolwandle kuyakuba njalo ngakho-ke bazalwane maninga maningalilahli ithemba lenu maningalilahli ukukholwa kwena bambisisani lokho eninakho ujesu uyabuya iy'phiwo zikamoya zikhona kuyeze kubuye ujesu kuyabonga amen